Kiya ngoke ngibona. Aw kiya kiya ngoke ngibone ba. Aw kiya kiya ngoke ngibone. Aw kiya kiya ngoke ngibone ba. Aw kiya kiya. Indoda elala nanye indoda, amanyala okugcina-ke lawo. Nisibangela ubuphi ezweni, nisibangela iy'nkinga zokugcina. Nalo mgodoyo usomizi, nalo mgodoyo usomizi, yabo. Lo somizi, qoqa isizwe sakho uphume naso la eSouth Africa. Sizoncwasa bukhoma-ke manje-ke, sizoncwasa bukhoma weyitabani, wezinja, wemgodoyi usuthi goluva ethu. Imvunulo iyoyo yonke into iyigugu la kwaZulu jikelele. Lo mgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo, kodwa simfisela nje eke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi eke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu. Inja nje lento edeserve ukuboshwa, udeserve ukuboshwa ngoba phela sekwayizwe eliboshwayo, noma kuthiwe ukuxoxa naye, ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi, imvunulo yesilo, noma kuthiwa unamalini, iphelele yonke njengoba injalo, especially thina ke kwaZulu. Angazi-ke le kwaXhosa nasemaMpondweni, ngoba ngibone nomnye sitabani lesi esinye sifaka imvunulo yamaMpondo namaXhosa. Angazi-ke mhlawumbe noma lolo into abayijwayele nabo sebamukela. Cha cha, thina la kwaZulu lutho-ke ngeke ze sisemukele. Boyilwela nabo uma ukuthi-ke ukuthi-ke bakubona ukuthi ku-wrong, kodwa la kithi 100% wrong. Akungingizwa, akucatshangwa, sesithule kwanela manje. Hambani nekuhulumeni wenu anikhombozele yena imvunulo. Uma ngabe ngisho kuma fashion shows, if une designer ethize oyicreateile, wayipatenta leyo designer yakho, ibelonga kuwena leyo design, unamalungelo ayo. Sinamalungelo emvunulo thina njengoZulu, sinamalungelo okuvikela into eyikusasa lethu neqiniso lethu, yabona. Look, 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 look. Look, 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 look at this. Somebody come look at this. Indoda elala nanye indoda, amanyala okugcina-ke lawo. Nisibangela ubuphi ezweni, nisibangela iy'nkinga zokugcina. Nalo mgodoyo usomizi, nalo mgodoyo usomizi, yabo. Lo somizi, qoqa isizwe sakho uphume naso la eSouth Africa. Sizoncwasa bukhoma-ke manje-ke, sizoncwasa bukhoma weyitabani, wezinja, wemgodoyi usuthi goluva ethu. Imvunulo iyoyo yonke into iyigugu la kwaZulu jikelele. Lo mgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo, kodwa simfisela nje eke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi eke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu. Inja nje lento edeserve ukuboshwa, udeserve ukuboshwa ngoba phela sekwayizwe eliboshwayo, noma kuthiwe ukuxoxa naye, ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi, imvunulo yesilo, noma kuthiwa unamalini, iphelele yonke njengoba injalo, especially thina ke.